ukuze kuqondwa nenqobo nodaba loma foreign nationals. Ukuba ngumsindo kakusizi. Kodwa into okuyiyona esizayo ukwenza isinyathelo esoletha umehluko. Yingakho thina noma yipi iplatform esitholayo umbono wethu siphumele nje obala ngodaba lama foreign nationals. Amanye amaqembu awaphumela obala kodwa angeke ukuthi ngoba sikholelwa ukuthi ama foreign nationals angenama skills kumele ukuthi abuyele emuva. Sithi masibona kunembhikisho bese usibona sesikulowo mshungu lo ngoba sinenkolelo yethu nangendlela futhi yokwenza izinto ngendlela yethu. Abantu abaneqiniso nabathembekile bayakwazi ukusho ukuthi kodwa iIFP yaphumela obala kusukela nini ukuthi lenkingi imele ixazululwe ngokuthi uhulumeni athathe inyathelo zokuthi bonke abantu abaseningizimu neAfrika abangama foreign nationals akwenziwe iaudit ukuthi ubani ola ngokusemthethweni, ngabe uyi-refugee, ngabe usomabhizinisi, ngabe uyi-student, ngabe umsebenzi. Kukhona odokotela abangama specialist abangama foreign nationals. Uma siye ibhedlela nakuma private practice siyabafica laba bantu laba. Emayini kukhona ama foreign nationals angonjiniyela anolwazi esingenalo njengeningizimu neAfrika. Sisho ngokusobala thina ukuthi labo abanama special skills kumele bawatransfer kwintsha seningizimu neAfrika okuyinto eyenzeka emhlabeni wonke. Ngakho nje siqile kuphela into esingeke siyenze ukuba sesigibele phezu kwamatafula. Uma sifuna ukukhuluma lonto le asidingi ukugibela phezu kwamatafula, sidinga nje ukuyikhuluma ukuze abantu bayeze ukuthi iIFP thini bese senza lezi zinto esesiqalile ukuthi ungawubanga umsindo ungagibela phezulu kwendlu impela umemeze kodwa uma umthetho ungawushintshile uzobe njena wenza into ugrandstand. Kodwa uma uzokhuluma bese uqala uhlelo lokushintsha umthetho abantu bawubona umvuzo nempumelelo yangempela ixazululeka ngoba kushintshe umthetho. Lokhu ke iIFP ke ekwenzayo. Kodwa Bulawayo, I'm sorry to interject, bazothi uzothi omunye be-advance argument yakhe sizame konke but uhulumeni akasilaleli. Indlela uhulumeni alalela ngayo ukuthi nize nigcine ningene emgwaqweni because bowuthexisa kahle Bulawayo, uhulumeni ngathi usestarta ukupay attention to this thing ngani ngomsindo lo subangeke izwe lonke because phela kulimala umnotho, kulimala everything, and as a result ugovernment ugcine engenelile. Kodwa nina kwi-government because ngizokubala Bulawayo ningxenye government benilokhu nithule mayelana nalolu issue or nilidiscussa behind closed doors. Abantu ningaba-update futhi ukuthi this is what is happening regarding the smart and as a result abantu baze basukele udaba phansi. Asivume ukuthi mfowethu abantu banelungelo lokusebenzisa noma yiluphi uhlobo lokukhuluma. Kungaba ngabamashi, kungaba noma yiluphi uhlobo, kodwa esinxusa ukuthi lungabikho udlame olusetshenziswayo ngoba nathi siya emazweni angomakhelwane. Akufanele sisebenzise udlame kodwa asinakho ukuba namahlolo ukusho ukuthi mawuze ningizimu neAfrika ngena ngesango ube namaphepha, ube ngokusemthethweni, ube nesikhathi futhi okusho uzohlala singakanani masiphela bese ubuyela ezweni lakini. Ungaba yiqiniso ukuthi mhlawumbe ngenxa yobuningi bezinto kodwa umuntu nje ethembekile uzovuma ukuthi hayi iqembu leIFP ngisho nangesikhathi lethula imanifesto lwakhuluma ngodaba lama foreign nationals ukuthi kumele abangenama skill babuyisele emazweni abo. Sengabe nje umehluko ukuthi ke lokho abakukhuluma bakwenza kanjani njengoba ushiza nendlela yethu yokwenza izinto. Asenzi into ewugrandstander uma sidila ngodaba. Yingakho ke sasho nathi ukuthi laba mfowethu abamamashi abamashayi march operation Dudula
ngokombono sinombono ovumelanayo kuphela lesinganxusa ukuthi uma kwenziwa lokho kungabe bikho ukusebenzisa indluzula nodlame ngoba kusuke bese kukhanda isithombe esibi ngabantu baseningizimu neAfrika ekubeni besho into eshuwe wonke amazwe omhlaba ukuthi mawusezweni ongesile lakho yiba nesizathu ube namaphepha futhi ube nesikhathi ukuthi uzoba khona isikhathi esikanganani. Yingakho ke nathi abafowethu nodadewethu laba abazokalisa lento kuthela sivumelana ngokupheleleyo nabo. Thina ngoba sikuhulumeni sizokwenza konke okusemandleni ukuthi siguqule umthetho and ngaphakathi kuhulumeni weGNU sesivumelene ukuthi lolu daba lolu loma undocumented foreign nationals ludaba okumele sithathe inyathelo masinyane ngoba siyawubona umthelela omubi olunawo kwinhlalakahle kubantu baseningizimu neAfrika. Mase kuza kudaba lolu lwe-impeachment kaMengameli, inkantolo yomthetho sisekelo ithe lolu daba luyele eParliament kuyocutshungulwa umbiko owawethulwe ujaji osahlala phansi uNgcobo. Asikubone kuwumqondo ophusile thina ukuthi inkantolo isishilo ukuthi yenzani ini bese ngijuma mina sengifuna ukwenza okunye ngoba i-impeachment process